So you guys, Nozipho Mkhize now has a blog called Nozipho Mkhize News, and her blog or page is filled with content on exposing popular Sangoma Gogos Koteni's fraudulent activities and scamming ways. You guys, now Gogos Koteni is being exposed by a lot of people, including her former Amatwasanas. You guys, um, a lot of Nozip's content is that of people exposing Gogos Koteni. You guys, now Nozipa rather is busy raising awareness to other people to come forward if they have any kind of evidence against Gogos Koteni. You guys, if Gogos Koteni did the same to them just as she did to her, she urges people to come forward to her and her DM so that they can expose Gogos Koteni. So I did this video today whereby this guy came forward to allege that Gogos Koteni scammed him over 15k, and he came out with evidence, you guys, and this guy did say quite a lot. So up next, I'm just gonna upload just a snippet of this guy detailing what Uskoteni did to him, and then on the second video soon after this one I will upload another one TikTok live whereby Uskoteni was with Dr. Matthews, and that's when one of Gogos Koteni's old Amatosana decided to hop in and talk to Gogos Koteni on the live. Please do watch this, and of course engage your thoughts with me in the comment section, share and also like, so that you do not have to miss out. I'll see you in the next one. Bye. Ngamrekhode efonini ngamrekhoda ngifuna azivumelene ukuthi uyithathile imali yakho cash imali asikale kanjena ke ngoba sebekhona abantu siqale ngegama igama ubulelani mathe okay hlala ethembisa ephumulo okay ulethwa yini kahle yini yenza ukuthi uyithinde Nozipho Mkhize news ngiyengezwa noSiso walahlekelwa imali naye eqoloko kusikhothini ngangi-30,000. So nami ngathi angike ngizomeseka ngoba nami ngumunye oqoloko kusikhothini imali engi-15,000. Wangithembisa umsebenzi kanjani wathi uyaqashwa enkampani eqashwayo? No, uKokusport engangiye ngimazeza umuntu osiza abantu. Naye ngiyofuna usizo nje just nje lokuthi ngiyoconsulta ngithola ukuthi mhlambe empilweni yami kumi kanjani. Uma ngifika lapha yena wangitshela ukuthi no, wangibuza ukuthi ngenzani umsebenzi wenzami, hayi ngumuntu oshayela ama-truck. Wathi kunobaba engimaziyo oqashayo, lo baba uzothatha umhlala phansi ufuna ukufaka umuntu esipacini sakhe. Wangitshela ukuthi sorry ngikutshela igama lale nkampani. Azangitshela igama lekhampani. Yena ungitshela ukuthi kunobaba amaziyo utholele elinye iclient lakhe la umsebenzi kulona. So ngase ngithi nami ngi-interested lapho. Wathi no, lo baba ufuna imali yange-15,000. Okay. Ukwazi umsebenzi. Asethi ngoba ngixakile ngiyawudinga lo msebenzi, ngakunika le mali. Ungifunele wathi hayi lethi imali wena ngizomfonela uzodlula la kimi. Uma esuka ngapha eRandburg uzodlula la kimi. Ngathi okay, okwamanje anginayo imali. Ngempela ngajika ngayendlini ngathi ngizothi uma ngihola ngibone ukuthi ngihlanganisana. Ubona lethuba. Ngibona ithuba. Wangitshela ngemali engango-60,000 engizoyihola kulo msebenzi. Ngoba wangitshela wangitshela ukuthi phela mina ngiyotrain udriver. Isikhundla esiphakeme ngiyotrain udriver ngoba wathi nayibona license yamada license yakho seyindala. Lo baba lona ufuna umuntu uvele osene-license eso efana nale yakho. No, open for her. She's my twasa. I want her to speak. Hi, Tule. Yeah, Let her speak. She's one of my initiates. Let her speak. She stays in Durban. The last time I saw, I think it was 3 years ago. Let her speak. She must come back. Her echo was very bad, so I want her to come back. Okay, yes, she is. Kulman ukuthi ngimthwasiseke ngakhi ngemali yami. Intwaso yomuntu oyi-1, it's more than 20 something. Sawubona baba. Spend it.
Uthola ukuthi ngithathisa abantu abayi-5 ngiyi-1 Sawubona, they'll say me back, they never did. They have the guts to come here and say they will not pay me. Sawubona, sanibonani. Hello Thule. Yebo baba. Baba okokuqala, you know ukuthi irespect into kade usitshela yona. But right now uthi siyakudakelwa. First of all baba, uyazi ukuthi mina ngikukweleti lutho and asikazi sixabane nawe mina nawe we are okay. Wangithwasisa ngiyakhona today ukhamba because of you. You understand? And right now what you doing it's wrong. And baba uyalazi iqiniso ukuthi labantwana laba lento wayenza kuthina uyenza ngakulaba abantwana and awuyenzi. And you know the truth. Indlela thina wasiphatha ngayo, indlela usinakekela ngayo, thina uyezi kulaba abantwana and ungishiye ngiyi-1 kuleya group, imini engimdala kuleya group and laba abantwana bayakhala bayasokola because of you and you don't answer. And baba ngizamile ukukhuluma nawe eceleni, you don't answer. Mina bengikhuluma I don't want to I am tired. Now uyasho ukuthi benginakekela nginiphatha kahle. Why don't you ask me why did I change? Okay, right now. I'm tired. I don't want to anymore today. Right now kade kushona ithwasa and you did not awuzangwenze next. Kade kushona. What did you guys do? What did you guys do? To be honest. Baba, I get you. Baba, okay, let me not scream. Baba, mina ngishonelwe ingane last year. What did you do? I told you ukuthi ngishonelwe umntwana. What did you do? No. No, Baba, I told you. I still have screenshots. I still baba ngikhuluma nawe nami ngine proof. I told you ukuthi baba ngishonelwe umntwana ne. Awuzangwenze next. Awuzangufone, awuzangwenze next. You understand? So if when uzothi ushonela umntwana baba I was there ngafika ngangena mali ngagibela ebusuku ngafika ebusuku ngabo 11 ngihamba ngenyawo and you know ukuthi I'm not okay ngafika and I supported you but when usilaqazile and ungishila abazali balabantwana babuza mina and I don't know what to do angazi ukuthi ngizobaphendula ngithini. Okay, let me calm down because I don't want to shout at you. I want you to I respect you and I love you. But you're making a mistake. Right now, ublema ubungoma. You say you want ubungoma. What? What about us? What about our families? You guys. You know that I respect you. Then don't count yourself in. Listen to understand. Guys, when I speak, right, Tule, listen to understand. It's fine, you can shout at me and do whatever. It's okay. Yes, I'm angry. Yeah, right. Everybody can be angry and retaliate in a different way. I'm not even don't say how. Right? Don't do that. Ne? I'm calming myself down right now because I don't want to say something I will regret later. I respect you. You are saying yes. Yes. It's true. Yes. I have never Tule spoke about it. And I told you, Guti, you are going to be a challenge in my life, but I understand that God and my ancestors are testing me. Yes. Yes. I pray for you. Did I ever give you umutu? Papa. What did I do, Tule? Baba, you said Guti, if amadlozi akho kuwona angilethe lapho kuwena. Afanele azibonakalise and then wathi angilale because ngingakhona ukuhamba wangilalisa nabangoma. And then ngavuka ekseni ngawaphansi. I had a dream ngawaphansi ngavuka sengikhona ukuhamba. Yes. Thank you. I left Tule that day. Ngathi I have to go back. Uyothenga umbhede. Yes, because angikhona ukuhamba. Yes, I remember. Because awukhona ukuhamba. No, don't cry. These are the things I don't talk about. You ufike kudala Tule. And I said, guys, Utule is a challenge. Dala ahamba nge-wheelchair and angazi ngiyothwasisa kanjani. Then I sat down with you. I said, Sisi, anginawo amandla. But however, if nginawo amadlozi ngifuna ukubona ngawo. If idlozi liyaphila noNkulunkulu uyaphila ngifuna ukubona ngawo. Lala laphaya uzavuka uhambe tomorrow. I prayed day in and day out. Tule. Yes, someday you are wafuna ukuhamba ukuyongithengela umbhede because wathi ngengikhona ukulala phansi. I remember yonke lezo zinto lezo. Yeah. But Tule, you know what happened, ne? Tule, you were there, amathwasa mawangijontshela bokhona samba sami. Kwangayenzeki lutho, nangatrenda because of that. Tule, you were there, amathwasa, when they were conspiring against me.
You were there amathwasa amacisha ngibulala. You were there amathwasa mawathatha into zami bahamba bayozenza bazi-imitate. You were there amathwasa mawaskema ama-client benza ngathi umuntu wangaphandle obaskemayo. Today you were there when I was the one buying grocery for amathwasa. Today you were there when I was the one buying idlozi belingibusisa lize lingibusise ngamathwasa anganalo lutho empilweni yabo. Today you were there mangithwasisa amathwasa ngemali yami. To such an extent there was a time where you sat down with me wathi baba ngicela ukukusiza ngemali uthwasise abanye abanganamali. Ngathi today you are married and your husband will not understand. I myself I am fighting nomonde because ngikhipha imali endlini ngisiza amathwasa. Yes. Thule mawuphuma esikhupheni uyasebenza endumbeni yakho. Mawuqeda kusebenza endumbeni yakho waqala waba namathwasa. Yes. Yangeza Thule. Yes. You have never disrespected me. Umdala, ushadile, unempilo yakho, ngineyimfihlo zakho ongitshela njona njengogobela wakho ukazi uzizwe kwenye omunye umuntu. I have always given you guys a platform ukuthi Thule uma ngenza kabi ngicela nenze njani? Ngitshela. Angixolisi Thule mina mangabe ngiphethe kabi ethwaseni angixolisi. Baba ngisacela ukubuza. Yima kancane Thule. Yes or no ngizokunika ithuba sandwa sami. Angixolisi Thule baba. Ngiyaxolisa. Njoba usho ukuthi nginenzele kahle ngayenzani. Thule, you guys have seen me being torn apart. You guys have seen me ngithrendela amanga because of abangoma Thule.